iNdlovukazi ushiwe uMantfombi Dlamini Zulu wazalwa ngo-1956 eSwatini ingonyama uSobhuza wesibili. Ngo-1977 wabe eseshada isilo esisanda kukhothama uGoodwill-Zwelithini. iNdlovukazi ibinamazinyane ayisishiyagalombili. Kulezi insuku ezimbalwa ezidlule, iNdlunkulu iqinisekisile ukuthi iNdlovukazi ingeniswe esibhedlela. Ngemuva ke kokukhothama kwesilo uGoodwill-Zwelithini, iNdlovukazi uMantfombi ibekwe njengeyibamba bukhosi bakwaZulu. Ukukhothama kwendlovukazi sekushiyeke imibuzo ngokuthi ngubani ozongena esihlalweni sobukhosi. Emva kokuthi sekufihlwe ngesizotha uNdlunkulu osesishiyile manje izinto kufanele siqhubeke kuhlatshelwe phambili. Uhulumeni wesifundazwe uthi uqhemeke engeqiwantwala. Lokhu kukushawa okuphindaphindiwe ngoba enyangeni nje kaMarch isizwe silahlekelwe kakhulu ngokudlula kukabayede. Uma ke manje sekudlula futhi uNdlunkulu lokhu kushiya sishaqekile futhi silusize. Undunankulu wesizwe sakwaZulu umntwana uMangosuthu Buthelezi usenxuse ukuba iNdlunkulu inikezwe ithuba lokuthi isingathi umsebenzi wokulungiselela ukutshalwa kwendlovukazi. Kanti-ke kulindeleke ukuba amalungiselelo okutshalwa kwendlovukazi amemezelwe maduze nje. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseThekwini.